Hey, bazona. Hey, uhleka nje phansi. Hey, kumnandi ngizakale phansi. Somandla ongcwele ngiyacela Nkosi ukuba ubonala usiza phathwale lekhaya Nkosi. Sesikhathele Nkosi abantu Ruza imini nobusuku phathwala amagceke. Ngiyacela Nkosi usivezele bona sibabone Nkosi. Ngiyacela Nkosi usivikele uba sekusele kancane Nkosi uthi umuntu awushiye lo mhlaba. Ngiyacela wenze ufefe phakathi kwethu phathwala umndeni. Ngiyacela ukhusele nabantwana esinabo. Nami uqobo somandla ongcwele ukuthi abantu isikhathi. Awu, kuMkhulu wami. Angithi yabona. Kanjani baba? Angithi yabona. Ubeka yini la endlini? Le nto ake ngihlala ngutshela yona ngithi mina Musa. Uyabona wena? Uyabona wena? Hawu isilingi. Uyabona wena? Yangihlala ngikubona ukuthi usumdala usukhulile kanti hayi ngoba umdala. Buka ngiyawa manje ngenxa yakho. Ngidlula phiko kwakho la ne-transport yami lena ngiyawake manje mina. Umkhulu vele fuze lapha ngale moto engaka uthengane kancane Kanti ufunani manje? Buka manje ngibizele ekamelweni lakho ke manje. Hawu. Yeah. Angaze ngikubize ubufunani ngalesi sikhathi. U12 njengamanje yini nona efuna la endlini? Une-TV yodwa wena? Yini wayibhixanga futhi manje? Baba, Unomahamba naye baba ngiyacela baba ngicela uphume. Umthetho wakho unemali wena. Sezanele izinto ubuzozenza la ekhaya ngiyacela umuntu kaThixo. Umthetho wakho unemali. Ngiyacela hayi ngoba nginemali nami ukuzama. Ngiyacela uphume ngiyacela siyenzile yonke into ubuzoyenza la endlini. Ya. Khona uzokubona. Hawu kodwa Ubambe nje. ngingashoni. Hawu Nkosi. Ukungisongela phela lokho yazongilela icala ke mina. Livule icala kunenyana lakho. Uzenza ngcono. Uzenza ngcono. Ngani ngenzeni? Une-TV wena la endlini. Ubuzofunani la endlini uzowela la endlini ubuya. Une-computer wena la endlini. Hawu. Wena Ingane zakho zihlala kamnandi. Nezethu ziyasokola. Unemoto wena funa ugibeza wonke umuntu la emphakathini ngabe unayo imali. Le moto igibela mina kuphela. Ngithi manje wena usunguyisika ngalo mthandazo. Ngithi umthandazo wakho lo. Hayi. Ngizoyeka baba. Khona into ozoyibona. Ngizoyeka baba.